Sithanda ukunibingelela futhi namhlanje kunento engike ngathi ngiyicabanga. Ngafisa ukuthi engathi ngiyake ngikhulume ngayo ephatha kakhulu izingane noma eyenzeka ezinganeni esizele nathi eyenzekile sikhula singabantwana. Khona nje into ekhulunywa umzali enganeni yakhe uyayiqonda yini kahle ukuthi ngabe lonto isuke isho ukuthini na enganeni yakhe. Izokwenza muphi umehluko futhi izongenzi muphi umehluko. Lalela-ke. Nakhu-ke manje ingane sikucikile-ke manje ingane usuyayithethisa-ke mama noma usuyayithethisa-ke baba. Wenzeleni lokhu wena Silima, wenzeleni wena lokhu wena Hlongandlebe, wenzeleni lokhu wena lento engenamsebenzi walutho. Bakwethu, yabo lawo magama lawo ngiyacela ukuthi ningawafaki ezintweni eziphathelene nezingane. Ngobani na yini ngisho kanjena-ke? Izingane zigadwa yithonga noNkulunkulu. Zigadiswe wena ngokonyama. Uma ngaleyo ndlela wena uzoba nokukhuluma okunjalo ezinganeni, wena wenza okubili. isiqalekiso noma isibusiso. Leyo nto wena oyiletha phezu kwengane yakho iyona ezokwenzeka. Ingakho esikhathini esiningi uthole ukuthi izingane ezikhulayo zikhula zithathe imimoya ethize yesibusiso esithize abazinikezwe abazali babo, bengazi futhi bengaqondile ukuthi lokhu kuzodala inkinga. Kanti wena uze wayimbathisa ingane ngesibusiso esingafanele ngoba udiniwe. Leyo nto-ke iyamphazamisa umntwana ngoba futhi ngicela ukuthi ngichazele, uma isibusiso osinikeza umntwana wakho sisebenza, naso isiqalekiso siyasebenza ngoba ziyahambisana lezi zinto. Isibusiso siyahambisana isiqalekiso. Ngiyacela ukuthi uma kwenzeka uzithola usesimweni esinjengaleso, usuyibizile ingane kanjalo, hamba enganeni ufike ukudlulise lokho ukuze abantu abaphethe ingane ngokomoya bengaze bedube ingane bagcine sebeyigcoba lento lena, ngoba abanye bagcine sebeyigcoba lezi zinto enizishoyo ezinganeni. Uthethisa ingane uyibize ngosikhotheni. Awukwazi ukubiza ingane esakhula phansi, uyayigcoba, uyayembathisa leyo yinto. Mzukwana isikhula lengane isikhulile isithatha indlela ebheke eceleni ethize ehlangana nalento lena, awusakwazi ukuyilawula ngoba ekhanda lakho lento ihlezi ikhona, nakuyona vele ihlezi ikhona, vele ihlezi kuthiwa ngusikhotheni. Isiphi isidingo sokuthi ngithi ngenze kahle, vele ihlezi ithathe lelo gama ilisebenzise. Maningi amagama aziswana angaqondile into enhle, kodwa uthola ukuthi liphume umzali ediniwe. Mina engicabangayo ukuthi uma udiniwe noma uma uphatheke kabi ukuthi umntwana akakwenzanga lokhu noma wenza ngale ndlela, inhloso kodwa ekuyona yonke leyo nto ukuthi uzudinwe ukuthi phela makenze ngendlela. Yini indaba khona wena ungabe usumthethisa ngale ndlela yokuthi uyamakha ufaka nesibusiso phezu kwalokho? Yini indaba fanele ufake izinto eziningi? Abanye bezibefaka ufuze bani? No, akufanele uze uthi ufuze bani. Yena uyena. Wena khipha lokho ongakuthandi kuye ngendlela ezohambisana nokuthi fanele akhule abe umuntu ozosiza wena kusasa. Ayizwa lonto? Ozosiza ngoba uma ulokhu ufaka ucindezela phansi kuzothi mangasalungi masuthi hayi ngangivele ngibone, ayikho lonto. Afanele kube yileyo nto leyo. Mawukuthi uyavela uyabona, ulungise ngendlela ezodala ukuthi umntwana wakho akhule akusize. Lento ifana nalena ethenene othola omunye ukuthi wenza into ngoba nakhu ebone yenziwa kasibani, uyibone yenziwa usibani. Cha, yenza lokhu okufanele ukwenze ezinganeni zakho. Ungakwenzi ngoba usubona umakabani noma usubona ubaba kabani. Nami ngizokwenza lokho. Uyatshala lapha enganeni yakho, uyafundisa ukuthi wenziwa kanjalo. Ngiyacela, ngiyayikhulumela ingane ukuthi
sicela siphumuze ngamagama anesiqalekiso kodwa vele sisuke singazi. Kodwa nje mawuthi yewe nasikhotheni lento ehluphayo lena, lento engezwa lena, lento enjani, akufanele sibeke kanjalo bakwethu. Asizame ukugodla nje mase sithi ngiyakwazi wena ukuthi lento yenzile uzoyiyeka, kodwa futhi uma kwaphinda wangayiyeka mina ngizokushaya ngoba thina sindle emnyama. Iy'ngane lezi uyasho uhulumeni sasingazishayi phela, kodwa phela ingane yakho uyatshontsha la uzotshontsha khona kunokuthi uyinameke isiqalekiso sempilo yayo yonke. Ngikubona kungcono lokho ngoba ekugcineni siyabona bakwethu ukuthi umhlaba ukanjani, izingane zonakala ngendlela esingayazi. Siyasaba ney'ngane njengoba yikhula ukuthi awazi ukuthi izothatha liphi igxathu, kodwa mayinaso isibusiso sakho sokuyincoma, sokuyitshela ukuthi wena uyobokuthi, iyothi noma ingene ezintweni ezithize ikhumbule amazwi, ikwazi ukubuye iqoqeke. Ngoba bakwethu akekho wazi ukuthi izokhula yenzeni ingane yakhe, kodwa abantu ngiyayicelela, siyacela futhi ngoba thina sisakhula futhi siyisizukulwane esisha, asizameni nathi ukuthi njengoba sikhule naleyo mqondo. Kodwa-ke lokhu-ke ngikwazisa abangacishe belingane nami, hhayi abantu abadala ngoba vele sebedlulile bakhulisa thina. Mina-ke nami sengitshela ontanga bethu ukuthi bafowethu, iy'ngane zethu asiyipheni izibusiso ezinhle zokhula nazo, ujabule nawe ngakho lokho. Uyayibona leyo nto, ungabe sukhuluma nje noma ikanjani. Ngiyakucela nje lokho sikwenze ukuze bangadinwa abagadi bey'ngane. Ingelosi yengane iyaduba uma wena uhlezi njalo uyinameka ngamagama anjani, angalungile. Akekho umuntu ehlezi ethanda ukubizwa kuthiwa wena awuyinto yalutho, wena ufuzisa ubani bani owakini kobani bakini no. Cha, kushintshe wena, ushintshe lokhu, kufake ngendlela ekahle kuyona khona izokhula abe yinto enhle. Uyiqhenye nawe ngoba vele phela akekho umuntu ongayithanda ingane ephumelele, kodwa uma uzocindezela phansi akukho kahle lokho. uNkulunkulu uyakubhala lokho phezu kwengane yakho, nedlozi lakubhala lokho phezu kwengane yakho, ngoba isibusiso omnika sona wena. Wanamhlanje elukubonga enikuzwile futhi bafowethu, ningangibheki phela abandla kabi. Mina ngisuke ngizama ukulungisa okuthize ngikubona ukuthi uma konakala kumina nakuwe kuzokonakala, ngoba ingane yami ngingangayifundisa mina, kodwa iyobe sidibana neyakho, eyami ifundise eyakho ukuthi asenzeni kanje. Kanti uma uzofundisa nangala nami ngifundiseka, mhlampe eziyondekelelana noma mhlampe yakho iyongifundisele yami, yebo, ngesifundiso esithatha kubo kwayo. Ngiyabonga izithando zikaNkulunkulu.